Amandla awethu. Bafowethu, asibonge ukuthi nibe khona ngomningi benu namhlanje. Kubalulekile ukuthi le nxaxheba esithathayo sisupporte sonke. Okungijabulisayo ukuthi kugcwele abantu abasha, okusho ukuthi kunethemba lokuthi siyayibona into e-wrong eyenzeka ezweni lethu. Ningasabi-ke abantu abathi you are being xenophobic. There is nothing xenophobic ngokuthanda izwe lethu. Okubalulekile ukuthi njengamanje South Africa kunemithetho ekhona esikushoyo ukuthi ugovernment wethu awu-enforce imithetho vele khona, ngoba kuyicala ukuthi umuntu abe la ezweni lethu engenamvume, kodwa bayavunyelwa. Umbuzo okhona ukuthi abaholi bethu, uma kuthiwa ngena umuntu emzini wakho ungamvulelanga, uyamukela yini uhleke naye? Kungani-ke thina kumele sihleke nabantu abazweni lethu? Isimanga esenzakalayo la eSouth Africa. Kodwa nje-Action SA, angisho nje ukuthi esikwenzayo thina ukuthi sifaka isichibiyelo somthetho lapha kuzwelonke ukuthi umnotho wasemalokishini awube wabantu abalocal kuphela, ngoba umnotho waselokishini ungaphezulu ka-200 billion ocontribute kwi-GDP. Kune-unemployment eningi in this country, kodwa umnotho uyahamba. Ingakho-ke somanani thina ukuthi abantu bokufika abahambe ezweni lethu abangenayivume. Siyajabula nje ukuthi khona okwenzakalayo okubi, kodwa siyakusukumela. Nibonile abaningi benu lapha kwaNongoma naseMadadeni Hospital ukuthi umuntu wangaphandle ungene kanjani esibhedlela arun i-tuck shop. Ubuholi buthule buthini? For 8 years umuntu wangaphandle ene-tuck shop khona kwaNongoma. Kodwa-ke sithi asibambaneni. Namhlanje ngifuna ukusho ukuthi undunankulu kufanele ngabula, hayi athumele, ngoba singabaholi masikhankasa siyayiyela thina, kodwa uma sidingwa abantu siyathumela. Angithi-ke bafowethu, kusuka namhlanje, ngoba lempi ngeke iphele namhlanje, inde. Ngicela ukuthi namhlanje kube ukuthi it's a message, siyabhaza, siyawubhaza uhulumeni, ngoba okulandelayo kumele sivale imi KZN thaqa. Sizoyivala i-KZN thaqa. Angisho nje ukuthi uMangobe ubonge nge-initiative engake ebaluleke kangaka. Kubike ukuthi angifuna ukufihla lokhu, ukuthi kuyamangaza ukuthi the so-called celebrities ethu awasinaki maswadinga, kodwa wona ayadinga ukusupportwa ithina, kodwa masiwadinga wona ayabaleka. Even the so-called leaders namhlanje bafaka umsila ey'ngqeni, awubaboni. Umbuzo uthi kanti ubani ovotayo? Ngoba akuvoti abantu bangaphandle, kuvota abantu bala South Africa. Now if you don't listen abantu South Africa, ulalela abantu. So ngifuna ukusho-ke ukuthi sizomsupport uMangobese, kodwa akube yethu sonke lento le, and sibekeni ipolitiki. It's high time we put aside politics and unite. I don't care mina ukuthi liphi iqembu lezepolitiki, but le fight eyethu sonke, kumele sibumbane. There is one thing that unites South Africa. This will be an issue. Uma kukhona efuna ihlanganise, ile kumele sihlanganise. So ngiyacela-ke ukuthi ukuya phambili singabanaki abangumsindo social media. Thina siyazi sifunani. We can liberate our country and kukuthina ukwenza lokho. So ngiyacela sibambaneni ukuthi mhlawumbe nje noma ngoJune, angisho ukuthi ngithini, kodwa nje nge-youth month, ngoba singabantu abasha, mhlawumbe nge-youth month sivale yonke KZN. Kuzomele siyomobilize even imboni yamatekisi, kuvalwe kuma yonke into. UHome Affairs uyoze ufike la. That day siyodemanda uminister Home Affairs afike la. We will demand uminister wamaphoyisa angabhali statement, ayizele yena la. We will demand upremier angathumeli, ayizele yena la. We will demand umeya eze la. Futhi umeya. la ngaphakathi, kumele eze la. Umeya ukhona la, kumele ezokhuluma nathi la. So-ke uzophuma, kumele eze la. So-ke ngoJune, bafowethu, asilungiseleleni. Sibonge nje kini nonke. Let's continue fighting. It's a good fight. We are fighting for each generation eyoza kwethu. Singabantu abasha, asiqhubekeni si-fight for our country. Amandla! Amandla! Awethu! Yabo. Sibonge kakhulu kwi-leadership. Ngicela nimshayele ihlombe, ngicela nimshayele ihlombe, ngicela nimshayele ihlombe. Amandla! Amandla! Ngizocela engikhohlwe nokuzisho igama, mina igama nguJabulani Shandu eMatshane. Sithi nje phambili nentsha elwela inkululeko, phambili. Cela ATM, ATM ize ngaphambili, ATM, ATM, ATM.